Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Namuhla ngithi ake ngikhulume ngento nje abantu abayithatha otherwise kanti isiqedile ingane ibulala noma iqeda isizwe isibulala. Ngizokhuluma ngalento okuthiwa yithuka leli elimila emntwaneni mangabe semncane. Leli thuka leli ngikhuluma ngaleli thuka leli bekade kutholakala ey'mbuzini zakuqala la engqondweni yembuzi mangabe ihlahlwe enhloko. Kwesinye isikhathi belitholakala lapha esiqapheni esigoqene. Ezamanje angazi-ke noma ukuthi zenziwa ngephilisi sekusetshenziswa ithekhinoloji kakhulu, angiseze ngayibona leyo nto noma-ke ngumuntu ongasajwayele phela ukuhlahla iy'mbuzi sengimdala, kodwa ngikhuluma ngalelo thuka. Leli thuka uyakwazi ukulithola kulesa sihlahla somnqandane, ingcabo yaso mangabe uyimba usiklaya phakathi ukuhlukanisa, mangabe weyiqhathwa-ke wahamba wawucupha, uyayazi lento engikhuluma ngayo, ithuka thuka. Kuyenzeka-ke litholakale ngaphansi kobulongo noma lapha esibayeni. Maningi-ke uma ungayomba esibayeni ngeke uhlale ungalitholi ithuka nje, ngeke uhlale ungalitholi, nekhanda elibomvu, amanye kuyenzeka abe nekhanda elimnyama mase kudala kakhulu. Kuyenzeka-ke noma inkomo mangabe ishiya ubulongo bayo noma yikuphi lapho kushiye khona ngoba kusuke kushisa, emva kwama-awana nje athize mase liyakhandeka, nami angazi likhandeka kanjani, kodwa kaningi nje ngikubona ngaphansi kobulongo. Kuyenzeka lapho inkomo eshiye khona ubulongo, uthole ukuthi uma usujutha uthole ukuthi selikhona. Kuyimfihlo kaNkulunkulu-ke le, hhayi inhlava, kodwa kuyinhlava eney'nyawo kodwa enkulu, akusiyo inhlava le etholakala emazimbeni noma etholakala laphana embileni mangabe kade siwuphehlile lokhu okuhambayo ukuthi kanje, akusho khona lokho. Ngisho ithuka, abantu bayalazi ithuka linomzimba nje omkhulu, linekhanda elikhulu elifana nelomufi, liney'nyawo-ke, inhlava-ke iney'nyawo ey'ningi-ke. Ithuka zingapha ngasekhanda kuphela, livamise ukuba mhlophe. Leyo nto isibaqedile abantu. Bayasho-ke abanye abaziyo bethe naye funa umuntu udokotela eyolokhu eyolashwa ngokwe-Western medical practice. No, kuyenzeka ulapheke, kodwa isikhathi esiningi le nto isuke ifuna ukukhishwa ngoba funeka kube nomuntu odila nayo. Ifana njengaso nje lento yesithakathi esikhishwa kubantwana noma lento okuthiwa ibala ebantwaneni. Bakhona-ke omama abayaziyo abadila nayo, akuvamisile ukuthi kube abantu besilisa abavamise ukudilana naleyo nto. Nenze nje sure ukuthi ingane uma inenkinga ethi ayifani naleyo bafowethu, niyihambise kubantu bezulu. Seningayisa-ke kudokotela nje just for ukuthi igeyine emzimbeni ngoba phela kade icathwe ngalo, icathwe akekho ongazi ukuthi iqeda amandla. Leyo nto-ke iyaphuma-ke la kumuntu, iphume uyibone. It's unbelievable, sengike ngakubona-ke mina, hhayi ukuthi into engizwa ngendaba. Iyaphuma nje uyibone, uyithinte, kodwa isuke isifile, angithi ibulawela ngaphakathi ngoba ingane usuke uyibona nje mayilele ilokhu iswinga ngathi ihamba njengenyoka. Le nto isuke inyakaza ithinta emasayidini, mase-ke ingane-ke nayo-ke ihamba kanje. Angazi noma ngiqalekisa kahle, isuke le nto nayo ihamba ithi bayayichatha-ke ingane ife leyo nto. Emva kwa-2 days ayisheshi ukufa inenkani, iyafa nje emva kwa-2 days. Angazi-ke abanye phela umuthi asuke uyisebenzisa ithatha isikhathi esingane, mase ifile, mase phinde ezoyithatha ingane misiyaphuma niyibone, hhayi ukuthi nizwe ngendaba. Omunye umuntu engazethi mhlambe umlimi, lento engikhuluma ngayo ikhona. Abanye abantu bazodideka ukuthi ngikhuluma ngani. People must not people must not be confused by icimbi or isiqubuqubu. Akusiyo lento engikhuluma ngayo, ezinye izinto lezo abantu bengaconfuse-wa yileyo nto. Icimbi enye into eseceleni, isiqubuqubu enye into eseceleni. Mese ngicela-ke laba abantu abahlale bethe bakhonjiswe, baboniswe mina ngendaba yokuzothwasa this and this. Abanye bathi babona inamba yami emaphusheni, ayikho leyo nto, angithwasise, angisogobhela mina, ahlukana nje naleyo nto. Kuthiwa kuthwasisa abantu ekugcineni bengenzi lutho bebe yimpuphu, angithwasisi, angisogobhela. Siyabonga. Please don't forget to subscribe in our channel called Kamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Sibonge nalaba sebesubscribe, nisifollowe TikTok, including Instagram, though we are not too busy at Instagram. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Inkosi ngosisi. Wabuza noma yini kwi-comment section, ngizokuphendula mangikwazi, mangazi ngizosho ukuthi angazi. Mase ngifuna ukuxwayisa loya mfana loyana lohlala ebhala lapha, ebhala kabi, ekhuluma kabi, ukuthi-ke ngiyazama ukuthi ngim-entertain ngendlela eyiyonayona. Sekuzoze kufike ekugcineni bathi unjezele, wenjezele, sekuzoze kufike ekugcineni wendoda. Ngiyakukhuza njalo, akobe kuyezwa, ngiyakukhuza njezele, koze kufike ekugcineni.
Siyabonga.